Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 2, Mackenzie 1. I'm joined by Mutorofia. Ayabona uqalile uMtorofia manje. Uqalile manje sithibabo uqalile mfethu. Junior Matianda. Ola sithibabo ugrand. Yeah, I'm done. Ngiyaphila mfethu. Yimi lo ngidlala eAfrica ne. Ngisazobheka ngapha. Yeah. Ngisazobheka ngapha emumva. Yeah. Mbonile uApollos wayishaya imonto umbonile. Sure. Mangangitholela nje kube uyibholibholo yami masiyodlala eAfrica. Kube uyosikadela amabhola lapha. Ngasheshela ubuye nomrema. Agijima abuye nalo. Yeah. Mara amajita ngiwabonile ePirate adlalile mfethu. Yeah. iPirate ayisebenzisa number 6. Yes. Ngiyabezwa nje abantu bakhala ngobombatha ngobontuli. Le coach ayimsebenzisa number 6. Isebenzisa ama forward kakhulu. Yes. Isebenzisa ama forward. That's why number 6 enganandaba nayo. Ngiyabezwa bakhala ngale ntwana leyo ubani uDex. Yeah. Bakhala ngayo. Le ntwana just bambekile lapha ukuthi just ube i-security. Yes. Pirate ya-attack kuphela. Ingikhumbuza bo Gift nabo Jimmy Tau. Yeah. Ngikhumbuza bona bo Cheese Boy. Yabona mabona le ntwana aPollos bo Cheese Boy straight. Ndio abadlala ngakhona mfethu ba press. Yeah. Uyabona le ba pressa ngakhona amajita wonke ajabulile. Yeah. But inkinga yabo Sipho Chain mfethu uzoba cost. Yeah. Abahlale naye phansi bambuza inkinga yakhe uthini kwenzakalani kuze kwazi ukuthi bayiwina igame yaSaturday. Nami ngiyafisa ukuthi bashayela abantu laba kuze bengazi ukushiya phambili. Angeni nami ngenzela ukuthi ngizothola ileague. Ngifuna laba abashayela bayayo because lama bengahlala phezulu. Laba bathi bamele thini ukuthi sithathe ileague. But makuthi thina siyithatha bona bayithatha. So that's why ngithi laba bashayela laba kuze thina sizothola ileague. Inja. So izokwazi ukuthi thina siqhubekele phambili. So iPirate igame yayo lamhlanje beyi-right kakhulu. Ama-supporter ayekele ukulwa noTito, ayekele uTito. Bamazi uTito ukuthi njani. Ibhola le-coach li-fast, so lika-Tito li-slow. So ama-supporter abona uTito slow, aPollos fast nabomrem. So into leyo abamyekela uTito adlala ibhola lakhe ezokwazi ukuthi aye phambili ngebhola mfethu. Abamyekela ngithi bafana imbhekile. Awushaya ovaya la aseqedwe ke. Yeah. Ukapheka njalo. Yeah, so izokwazi ukuthi igame iqhubekele phambili. And then Mackenzie bafethu lamhlanje igame yabe beyi-right kakhulu. Amapali bashaye many times. Sure. And khona ngicountile bengithi goal. Yeah. Ngaze rishaye ngale welani ukuthi asinayo abo VAR ayikho. So that's why sizokhala sithi kanjani. But yona iMackenzie ikhombisile ukuthi akusiyona i-team encane, ama-team ayeza ayihloniphe. Ngoba because aphethe uChipezeze mfethu lo mjidi uyavimba. Yeah, first half uvimbile, okay, second half zange bafike kangako bashaya nje amagoli kuphela ayi2 baphuma kuye zange lokho bemlandelela kangako. Yeah, so 700,000 umnandi shuthi sekumele bayibize Carling Black Label Chipezeze. Semele bayichange ngoba igame negame yakhe. So akekho omunye umuntu akekho omunye umuntu othola ama man of the match kangaka. Yeah, so uSibisi noXoki bafethu babe careful lapha because le uSiyama mfethu noMbokazi abafune next. Ngale. Akekho omunye ozongena lapha. Uzobona uSibisi bazomtshela ukuthi ulimele uzobethu une-injury. Usuke bangalimalanga la. Abalimalanga so bezoqosha. So sozoqosha grand. So sebeqosha. Kanti kuphela Copa Pirates abari muthi injured usuka salimala. So ngalimala sebethenga udoctor. Sebezoqosha. Man of the match wami uyaPollos mfethu amfana uyashaya imonto le. Ushaya imonto. Kita element enjola. Abana no ke ayema la so kita ka sports team. Sure. Yeah, sure. Simnandi. Asibuka.